Kwenza njani? Vele bavele bozela bonke emveni kokuxoxa ukuthi ingabe bayothini ekuseni befica ingane zendawo zonke zeqile zentumeni. Bese kanti khona kuhleli yabo. Ngifike lokuyochama mina ngithi mangithi kusho ukuthi kubona ukuthi hayi sinayi lesangabe ngisabaleka. Vele kume nje ngifike ngichame ngiphenduke kanti ngithi mina inja la ekhaya kanti yikho kuthe nje kunqike eduze. Lokhu kuthi kwangithi kuboka phacu Ezikhaya lapha ezansi. Ezansi lapha enciweni kuthi kanje kuthi kanje zivele zami zonke zithi hayi sesiyalala manje kuthi kuthi kuthi. Kwakunomgonqo noma? Cha si sorry siyehla siyentumeni manje ngithanda. Ngithanda kakhulu ha. Manje uyabona ke lapha khona kuzoganga thina sibeka imithwalo osheka siyeqile. Kulambile le. Uzofuna ukudla. Cha phela usho ukuthi kuzwa amasi kunamagula la kunebhodwe elikhulu elingaka yabo yamazi uphaco ngomncu ingane yakho. Yavutshwa nje lana. Isilele nabo bonke sizokweqa nabantu nengane zala ekhaya. Neqa niyowenzani? Kuyosetshenzwa la. Oh, lana. Umsebenzi ekhaya. Phela kwangasetshenzwa. Kusebenza laba abadala opiyano nobani bani yabo. Nina funa ukubhala. Omavoti besebenza la nosiguda no mshazobomvu lo undoda. Bela nozondo imbiza. Mshazobomvu muphi yani? Lo la nosara. Mshazi nosara. Ah, mkhuliso uye phela mina hawu hawu hawu. Ukuze bomvu. Ithi mishaya induku vele ibe ngezansi. Afika umuntu ukuthi bhuqu bhuqu ubone ukuthi shwathi. Noluthana, uthana ephatha induku engana vele. Silale, yabo masilele. Kuthi watha kanti mina khona into engincinzayo ethi awuvuke. Umuntu awazi lo nyezo ufika ukuthi qha. Bese uyavala ngithi kancane. Ya. Uvale kube mnyama endlini ngqu. Uphinde futhi uvule ukuthi qhaka. Endlini vele khanye ukuthi nje genge lezi. Ngithi ngivusa ikhanda ngikutshela ngilele ngasodongeni. Ngivele ngibone into enekhanda. Enekhanda elinjani? Inekhanda elinjani maphepha? Ngivele ngibone into ngiqhaqhazele ngizwe ukuthi angichame ngiyibaba. Ngithi yini yona nje? Kumnyama ngalesi sikhathi. Bese uyavula unyezi uthi qha. Ngibona. Uthatha ibhodwe walibeka la, wathatha igula walibeka la, wavele Endlini phakathi. Oh, uhlele emnyango isivalo sibuye kancane. Langilela khona. Ofika ubuze emhlabuzane ngase. Manje vuka bayiwavuka bazi. Ngathola ngibuza kubaba omncane baba uphakathi. Yebo uphacu ngithi ukhona. Baba umnco. Umnco khona umbuze. Kwavele kwathatha igula kwathulela lonke ebhodweni. Wase kuvele kuhlaba ntombi kuyatwapulela nje kusuka konke nesikhokho. Kwadla ngithule nje. Ngathi ngizwa ngaze ngathi khona elifuqe ngquzo ukuthi angibhoke. Balele bonke la. Awungavele ngasenza isibili. Ngathi hayi la ngathi awungeke. Ngoba ngathi khona ukuthi ngaphuma emnyango ngabhala ngathi hayi bo. Uma sasuka Kungaphakathi. Kungaphakathi bathi bevuka kwakuphambana nabemnyango. Kwakuphuma. Phulukutu. Ngithi ngiyakuvalela. Uyiphenene. Impela. Oh, yeah. Yayifuye omunye ubaba okuthiwa uNzama. Ayifice edramini ihleli kunobhanana omningi kulo muzi. Eh? Kwaskay. Unzama ungqovane, musu kuzenza umuntu ongithi ngiqamba amanga. Awusamazi ungqovane wena. Yeah, Kubo baba. kaMpini. Kubo kaVanyana kwakunani. Wonke leya ndawo la sakhe khona kwakunani obhanana. Kwakunenqwaba ihlathi likabhanana mfana omncane into ethe umuzi uphakathi kobhanana. Kanti lo mkhulu uyathakatha, avele athathe idrum yezwa. Alivule kanje. Oh. Afake ubhanana phakathi amabhadu lawa asika afake phakathi. Thatha utshani gqishwe la. Mangabe esekhipha lapha edramini ekhiphe nje ubhanana into ebomvu ethe nje tswewu yabo. Ubhanana. Bedla abantu hayi ubhanana bedla abantu. Ngelinye ilanga ke sihamba nomfana khona lo walunywa ingwenye isinqe. Umpini walunywa ingwenye. Umpini walunywa ingwenye phela ngoba Waye nehlelo sithi usinqe sengwenye hayi. Okwamuva lokho esebemlimaziso. Umpini sasithi sinqe sengwenye lesi walunywa ingwenye sewumfana. Imluma lapha ngawapha. Walunywa ingwenye esinqeni Awasikhunyana. waphunyuka. Wakhula nje waba insizwa kuthiwa usinqe sengwenye. Mangifika engibiza nje ethi uBob, ethi hey Bob. Unjani ubhanana? Ngithi mina ngiyagcwala ngobhanana. Hey, kanti into engizoyibona ngalelo langa angizange ngaphinde ngayibona. Avela athi mana-ke indlu yakhona inamaphaseji kanje, athi mana-ke, avela angene endlini ethi khushu khushu, afike athi bevula idrum, asuse lokho ngaphezulu, athathe ubhanana abuye nawo, athi ne, owu, ngufonyozi, ngufonyozi. Hayi, ngibone ukuthi hayi, akanakile, uthanda ibhayisikili. Ngithi hambe uyodlala, ngifuna ukuyingenela, ngithi hambe uyodlala. Athathe ibhayisikili elamele lishopha lilihle, lithi umuntu uqhuba nje, lithi uhambe, lithi aqonya ngale ntombazane kaMkhize umnyurel, hambe, lithi ithanda ukuliqhuba nje, ayizi ukuligibela. Ehamba umpini ishwashwa ngebhayisikili ephuma ekhaya kubantu, uyakhumbula kubiwe, awungene masinyane endlini enkulu, phose gudu gudu, awuqhamuke ngapha lo muntu. Ngithi pho kanti ngingene ekamereni wrong, limnyama ikamera ethe yakho windi Phakathi. Vele ngingene ngihambe ngiphumputha, ngithi ngiphumputhe, ngithi phumputhe, ngithi ha. Ngithi ma ngithi phakathi edramini, vele ngifica into ethe nje ngawoma, ngathi hayi, ngagcina phakathi, qhamuka ugogo wakhona uMadlamini, hawu, ingane kafishini, nkosi yami, ufunani la? Waqhamuka ugogo Nzama, kwathi ubani othi ngena la endlini? Uyazi lo omazi Usefice lifake phakathi. Oyiphoyisa iphakathi, ngishiye edramini, wathi ubuzofunani la, ndlebe kanyoko, hamba kini. Ngase ngifeka ngisho ngithi ngiyibone ngamehlo. Vele wayesolo, vele uzuxoxa lokho. Alala. Hayi.